Domim Kokstad ethi nje ewe Jehova emsakazweni wakho eNanda 88.4 FM kuyisonto ekseni umhla ka9 kuMarch 2025 isikhathi 20 minutes after 9 sikubingelele sikwamukela ohlelweni asilungiseni konomsakazo wakho hamba phambili kanti ke ngaphambi kwakhe Domim Kokstad sithole iJoy celebration ethi nje uyikho konke wele sisakhona ke la emsakazweni wakho ngaso lesi sikhathi sibonga kakhulu kuyena ke ithimba lonke abadeli nawe ekseni liholo yena laphana ke umvelaso umfundisi bese nje easy on a Sunday morning in 4 yena ke laphana ke umsizi wakwa Ntaka ngisho ngasimaphumulo umsizi Ntaka well again next week na kanjani easy on a Sunday morning kuzophinde be khona futhi ngaso isikhathi esifanayo when mina ke nje Queen Rejoice mabatho sabana kuze kushaya ku 12 o'clock namhlanje mini samsana ke Thabo Samboti umzukwaso baba undaba enhle Myeza well angivele nje ngenze kanjena bezongena nabo bethi ukuthula makwande matter, cause language and discussions of religious beliefs, ways of life, and those of sexually suggestive nature. These may seem offensive to sensitive listeners, and parental discretion is strongly advised. Asilungiseni with Queen Rejoice. Siyazisa, siyafundisa, futhi siyajabulisa. Beyond the culture, beyond affiliation. Right, ngithi ke mina umuntu akabambe ivalue yakhe ngesandla ke namhlanje. Kadlala. Indaba yevalue ngicishe nakhipha amehlo nibanga ivalue. Hey nayibanga ivalue ko social media. Nayibanga ivalue kodwa ke thina ke soyikhuluma ke ngondlela yokuthi asilungiseni asilungiseni angisase lesikhathi ke ngiqale ngaye uThabo Samboti ngithi nje ukuthola awu waqala ngami namhlanje umzukwaso ngingambona ukuthi usabhizi impela uyanobhizi namhlanje usabhizi impela hayi ukuthula makwande sibonge Queen Rejoice umdala osigcinile saphinde sahlangana njengoba sasicelile sathi umdali mayivumile siyawuhlangana kulolu hlelo namhlanje siphezuke kwesihloko esikhulu sihlupha mangisibuka lapha ku social media sihlupha ngento eliyodwa yabo ku social media into ithi wrong ibe right ithi right ibe wrong kokunye yabo njengoba nje le ndaba iyakhulunywa ngevalue iproblem la ifika ibe khona lo oyikhulumayo thothi right right kubantu aba understanda ukuthi uyikhuluma ekulopho uhlangothi lo mhlawumbe uyikhuluma ngokwesiko lesintu abantu besintu bazom-understand right kodwa umuntu ongekho kulezi zinto zamasiko mhlawumbe umuntu oyikholelwayo ukuthi hayi ngokwenkolo kuwukuthi i-feminist izom-understanda ngokunye nayo hayi women have rights kanjani vele lento yokuthi umuntu wesifazane kufanele abe intombi vele abayingeni leyo nto balalela ama-lobby groups lawabo abatshela ukuthi ukuhlukumeza lokho so nje abantu abahlukene bakhomente ngento eyodwa lo beyisho yena uyazi ukuthi isho eyisusapi emiphi noma umesikweni noma umiphi kodwa bamphendulayo baqhamuka nqa zonke bese kufanele ke udile naleyo nto ke lokho ingakho sometimes ke kufanele caca ukuthi mawukhuluma into uyithathela ngokwesintu yabo ngikisho ngokwesintu kunje ngokwenkolo yobuKristu kunje ngoba manje namaKristu azokuphendula akuphendule ngendlela yabo nomuntu ongakhona nabantu abangakholelwa ndawo ke nje okunje yonke into iyafana nje kubona lento ayicabangile sekuyiyona nawe uzokuphendula ngendlela yakhe bese kuba nokuxokozela ke kanjalo so enye yezinto ke le engike ngiyizama ukuthi ngiyinakisise ukuthi hayi masibeke into siyibeke ngama department sithi ngoba ingakho kuthiwa God religion God culture or tradition ukuthi yini le ebeka inani lomuntu wesimame ngabe uNkulunkulu walibeka uNkulunkulu ukephi wamaKristu wani uthini ubani isintu sona sithini imkhuba yona ithini kuhlukane kahle bese ke namlaleli kuzongena la ngoba vele ngeke siqede yabona ngokwami
ngabe sithole abantu abanjengomama nomagugu ngoba kukhulunywa ngomuntu wesifazane abantu abakhulisa intombi kodwa ke ngokwesikhathi ke sangakwazi ukuthi sisheshe simxhume nayo bezongenelela lapho babaluleke kabi kodwa ke ngiyacabanga ukuthi sothi mhlambe sesiyibeka ngenye indlela mangaka ukuthi topic izophoqa ukuthi ibuye iqhubeke ngoba sebayakhona ke abantu ke ngokwesiko ukuthi isiko lithi isiZulu sithi alright Mzwazi Timbani uCobileyo sibingelele abaleli benanda FM simbonge umdalo wezulu nomhlaba osiphe ukuzithanda ukuzithemba ukuziqhenya ukungazazisi ukungaqolodi sime phezulu kweqhuma sizenza abantu abazi kakhulu kunabanye abantu kepha khanyisile asiphe ukuzithoba ukuzehlisa uthando umoya onokucweba ukuze sithathe ulwazi oludala olokhokho bethu abafika nalo kulomhlaba siliphendule nokho silimfamfathe bese sizolibeka esimweni sanamhlanje sibheke ukuthi uluntu singalibuyisela yini esimweni njengoba umdali ayeludalile hayi njengoba ama colonizers ebakhile hayi njengoba ama colonizers bakwala ngathi manje uya kuleli point lami engizolisho imikhulumi isiphakathi layo Yeah, no, Kunisha, you're absolutely correct because fantasy khona into enhle ngisho la kusilungiseni. Ngithi mina uma uzongena ku asilungiseni uzo debater, uzohlola ulwazi, uzofunda. Umbuzo oqala ofanele uyibuze wona ukuthi ingqondo oyisebenzisayo ingqondo yakho enatural owazalwa nayo noma it's the colonizer's brain oyitshelekile ukuze usurvive in the colonial conscious space. Asibabe Mzwazi ngoba iyakude kahlahle lelo point nje ligcwele kakhulu when I read comments because iposta kade sifakile ngabona ukuthi asuka madoda ngiyabona ukuthi yabona leli ngoba vele seliqaliwe liyadingidwa yabona ke lomqondo lizongena lizothi khaxa sina 3 minutes before sekubongeka amaphumulo nesindaba namhlanje mlaleli just to be clear kulobe engakezwe nongayibona iposter nje isihloko sithi who determines the value of a woman noma value of women is it God is it usiko is it umkhuba mhlambe is it religious affiliations uyabona yini determine ivalue engicela sikubalule ukuthi la sikhuluma ngevalue yomuntu osifazana inani yabo inani komuntu ngoba khona ozongena seyosilisa yena yes njengamanje sahlela kulebi kade ikhulunywa kakhulu levungamile ilesihleli kuyona nanokuse sikanalyze ukuthi ubani vele isiphi lesisikali noma ubalo balayo usho ukuthi nakho sisho njalo ihloko alright ngoba isikhathi esekho ke Queen Rejoice uselapho siphendule le oyishoyo yazi mawuqala nje iBhayibheli lithi eGenesis khuluma kakhulu ngomuntu wesimami ukubaleka kwakhe amandla akhe yabo nje kuGenesis 2 le ndalo le ngoba phela ukudala khona kaGenesis 1 nokaGenesis 2 lokho kaGenesis 2 umoya lapha kuverse 18 kuthi uJehova uNkulunkulu wathi semdalile uAdam wamtshela konke ke konke ayifuna ukumtshela kona wayesethi hayi unezungu kuverse 18 isithi ke uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle kuba umuntu ahlale yedwa ngiza kumenzela umsizi onjengaye kushuthi labantu ba equal umsizi onjengaye yabo uba umsizi ke ngomoya lapha kumahubo 121 uverse 1 uthi ngiphakamisela amehlo ami entabeni usizo lwami luvela phi na yabona ukuthi usizo lwami luvela kuJehova wenzile izulu futhi uJehova futhi umsizi yabona umuntu wesimame mayinikezwe iposition yokuba umsizi uyasondela eNkulunkulwini ngoba uNkulunkulu umsizi wabantu nomuntu wesimame ke irole yakhe inkulu kodwa ke so ivalue yakhe ke ngaleyo ndlela inkulu ngoba yazi kodwa ngicabangisa wona kodwa manje ipolitiki asibambe ngizoyisho ngalemva kabongeka nazi izindaba zenanda 88.4 FM nobongeka maphumulo. All right, it's
siphinde sibuye emsakazweni wakho Nanda 88.5 FM isikhathi sithi 19 minutes before 10 o'clock kumhla ka9 kuMarch 2025 emsakazweni wakho kuhlelwe nasilungiseni who determines the value of a woman. Before siye breaking noma before sezindabeni besiqale lapha noThabo ethi umuntu osifazane kwadala uAdam and then kwatholakala uNkulunkulu esethi umdala esethi akuhle ukuba abe yedwa uzomakhela umsizi onjengaye, which is the point ethi should laba abantu bayalingana because umsizi onjengaye. And then kwabonakala futhi la ethi khona uDavid ngiphakamisela emehlami izindabeni la usizo lami luvela khona, okusho ukuthi uma ngabe umuntu esifazane ewumsizi nangu noDavid ebona umdala njengomsizi, which is most of us sinokumbona umdala njengomsizi ne, usho uwesifazane onabo lobo uNkulunkulu yabo akho nacisha be umdali ngoba siphuma uyena okwazi ukudetermine ukuthi le ngane izophila noma izofa. Owesifazane indoda ekwazi lokho angayibulala ingane angazi wesilisa. Eish yabo yeah, which is kenzeka yabona uyakwazi ukuthi akudedele uphila, uyakwazi ukuthi akubulale kuphele kanjalo nje. So okube kwakudala owesifazane yayibona ivela kodwa sisayikhuluma ngokweBhayibheli but singakaqhubeki ngoba ngithi ila yawumaze ngize ngiyofika eTestamenteni elisha iBhayibheli nje ligcwele lento ngokweBhayibheli nangokukholo sisagijima lapho. Ake ngiqale ngibonge ama video ngase abesethubeni lokuthi abuye kuleli sonto ilungile icomputer. Angikaze ngisithola isikhathi sokuyilanda kodwa sikhokhela sibonge kunala eMlazi ngoba naye yabona umuntu ukafaka imali wafaka 200 rand i700 rand njengoba ngikhokhela manje ngizoze ngidle imali yomuntu kwafaka ukuthi ngufake lo 500 ngoba ngisazoyiziba nje ngufake lo 500 ongekho ukuze ibuye isikhona imini ongakasitholi isikhathi sokuyilanda. Kodwa ngizuzama mhlambe namhlanje mangiphuma la ngizama ukuyibheka bese ngiyayixhuma ngibone ukuthi yasemayisebenza ayazoqala ke lokho engena kancane amavideo kodwa siyabonga. So abalaleli labo abathi mabelokhuza bephatheke bangagcini ngokuthi nje iphi into ethini abakushada phela hayi ayihlanganiseni nakho kubuye sibone ake kuyathembisana. Ake ngibuyele la kunendaba eyaziwayo la kaAbraham nomkakhe uSara. Right, siyayazi ifavorite kababundaba enhle. Yeah, uAbraham ehamba nomkakhe uSara noLothi bonke bethutha behamba useyafika ngalena eGibhithe usethi udadewabo umkakhe ngoba wayemuhle futhi kushuthi wayemncane kunaye kune age gap enkulu ngithi bayachana noma 20 years so age gap enkulu. Hey yabona masifika uyazi kushuthi kwakuyinto ekhona le ukuthi umuntu maye nonkosikazi omuhle amanye amadoda nje mayifika kwelinye izwe anokuthi afuna ukumthathela umkakhe azombulala yena bese yayivele esimama impela ngaze kufa indoda ngoba wakwenza uDavid wakwenza noDavid ngoba efuna lo muntu wesimama nje wafaka indoda ekhaya. So lapha wena uzothi uDadewethu hayi nangempela ke kwenzeka le ake sibambe nje seseGibhithe uGenesis 16 le ndaba ithi uSarai umkaAbraham again Genesis 16 le konje Genesis lega Abraham noSara bese eGibhithe manje bamndaba enhle awuyazi kuba that's your favorite. Kodwa ke mase befika lapha bafika kuFaro wathi lo wena uDadewethu senge ukuthi lezi indaba zimbili zasuke zenzeka zabambili kodwa ke mawuyibheka lapho Abraham noSara in Egypt. Oh nansi Genesis 12. Okay. Genesis 12 10 qala ku 10. Yeah. Genesis 12:10 athi ngifunde usayicela. Kwakukhona indlala ezweni uAbraham wahlala eGibhithe ukuba gogobale khona ngokuba indlala yayinzima ezweni. Kwathi sasondela ukungena eGibhithe wathi uSarai umkakhe bheka ngiyazi ukuthi ngingowesifazane omuhle obukekayo. Uyakuthi ukuba abaseGibhithe bakubone bathi ngumkakhe loyo baza kungibulala mina bakulonde wena mawuthi ngudade
mawuthi ungudade wethu ukuze kube kuhle kimi ngenxa yalokho umphefumulo wami uphile ngenxa yakho kwathi uAbraham efika eGibhithe abaseGibhithe babona uSifazane ukuthi muhle kakhulu induna kaFaro zambona zambabaza phambi kaFaro uSifazane wangeniswa endlini kaFaro Abraham waphathwa kahle ngenxa yakhe waba nezimvu nezinkabi nezimbongolo nezincekukazi nezimbongolokazi futhi wamlobola wamnikeza yonke lento imbongolo yonke into nezinceke uphathwa kahle futhi umukhwe kepha uJehova wamshaya uFaro nakho nendlu yakhe ngezinhlupho ezinkulu ngenxa kaSarai umka Abraham ngiya kulento yevelu yokumka umuntu ke ngokweBhayibheli ithi man obani it's God ngoba even lo ethi wena ithi emvumele ukuthi kulungile ke akuthathe ukuze mina ngisinde ngingabulawa kodwa uNkulunkulu akavumi so inkulu ivelu uNkulunkulu ayibeke kuSara ivelu kaSara ngokaNkulunkulu uthi noma lo angavuma mina angivumike so waseyamshaya ke kulokhu Abraham yeah sisela ngokukholwa njalo ngenzela ukuthi lento ingaxoveki bese ethi umuntu wesintu hayi kwasha kwacima okay siqhubeka seGenesis 20 verse 1 uyasuka futhi eGibhithe uAbraham no Sarah amavesi amabili lapha Genesis 16 amathathu njalo 1 2 3 angazi noma le 20 verse 1 2 3 uAbraham nomkakhe bese Gerari okay uAbraham wayesesuka lapho waya ngasezweni laseningizimu wakha phakathi kweKadesh neShuri wagogobala eGerari uAbraham wathi ngoSara umkakhe ungudade wethu khona uAbimeleki inkosi yaseGerari wathuma wamthatha uSara hawu futhi kepha awamena uzofika ku7 kepha uNkulunkulu weza kuAbimeleki ngephupho ebusuku wathi kuyebheka uyafa ngenxa yowesifazane omthathileyo uganile endodeni kepha uAbimeleki wayengakosondeli kuye wathi inkosi uyakubhubhisa nesizwe esilungileyo na akashongo kimi ukuthi ungudade wethu na naye uqobo wathi ungumne wethu ngobuqotho benhliziyo yami nangobumhlophe bezandla zami ngikwenzile lokhu wayesethi uNkulunkulu kuye ephusheni nami ngiyazi ukuthi ukwenze lokhu ngobuqotho benhliziyo yakho futhi ngakuvimba ukuba ungoni kimi ngalokho angikuvumelanga ukuba umthinte kepha manje wena buyisa umfazi wendoda ngokuba ingumprofeti iyakukukhulekela ukuba uphile uma ungambuyiseli yazi ukuthi uyakufa nokufa wena nabo bonke abakho yayibona ivelu kaSara uyathutha ke lapha yakufaro ngoba futhi uFaro wamxosha uzongibangela amabhadi wena nalo mfazi wakho wahamba ke waya lapha mayifika nalapha nenkosi uyabatshazwa lo muntu wesimama ubuhle bakhe hayi kubona ukuthi noma ngafika uAbraham noma enye yamadoda la ingamthatha but inkosi izombulala ifuna ukumthathele kanjani umuntu omuhle kangaka engaqalwanga kwabikelwa mina so kwase kuyobikela inkosi inkosi hayi akamuhle nangomuntu wesimama cha ke hayi wakhonjiswa yamthatha wavuma futhi uyazi ukuthi bazombulala uAbraham wavuma futhi uAbraham nana kwesibili ke manje wavuma futhi uAbraham but uNkulunkulu wenza ukuthi lokufa imizwa mayinosara uAbimeleki khona ngekamthini uthi yamtshela uNkulunkulu ukuthi ukube umthintile ube wamthinta wayezobhubhisa wena hayi wena nendlu yakho nesizwe sonke bengizosibhubhisa why uNkulunkulu amprotecte kangaka usana because ivalue yakho uNkulunkulu ubeka isizwe okhalweni kaSara unesizwe asibekile afuna ukusakha kodwa ngibonala engazi uSara noAbraham ngabakazi realize ukuthi yini le uNkulunkulu ayibikile kubona ukuthi benza lezi zinto phela khona le ukuthi uNkulunkulu akhuluma kodwa noAbraham abukela impilo yakhe hayi ngiyamuzwa uNkulunkulu kodwa la abantu bazongibulala yabo bese akuphepha kwami akukho la avuma uAbraham but uNkulunkulu unevelu uSara enkulu yabo ayibeke ke right
asiphinde futhi uGenesis 34 yokugcina ke Alright. ziningi lezi incwadi Genesis kodwa manje 34. ngizama ukuyibeka ngokweBhayibheli ukuthi uNkulunkulu ivalue uyena oyibekayo kumuntu wesifazane uvesi ukuthi ba ubaluleke kangakanani 1 2 3 1 2 3 right udina woniwa ngushekemi udina uDina okay Dina yafana indodakazi kaLeya emzalela yona uJakobe waphuma ukuyobona amadodakazi alelozwe ushekemi indodana kaHamori umhivi okay inkosi yezwe wambona wamthatha walala naye wamona nakho lana ke udina ke uResho ushekemi right who was a prince wayumntwana wasebukhosini wamrape uqeda lapho ufuna ukumlobola alright ake indaba yakhona ke yinde nakhona ngizoyisummarize nakho ke manje ke sebethi ke laba ke isithi inkosi kuJakobe amadodana kaJakobe indodakazi kaJakobe la hayi sinike Jakobe kunikeza indodana yami yamfuna undodana wakho kulungile somthatha abe princess so lobolela ngayo yonke into oyifunayo and futhi hayi baba bengadlelande lezizwe zombili so uthi ke nathi sovuma abethu abantu besifazane bagane ezweni sasenu nani sokanselana dine amadodana kaJakobe amadodana kaJakobe athi suka ase akhiplana no icondition esoyibeka sothi labantu sikulungile sokukanselana but thina siyasoka so ukuze ke sikanselaneni thina nani amadodeni esizwe senifanele asoke wonke base ke beyavuma labo high condition ingenayo yona inkinga lapho sizosoka base beyasoka sikhathi usokile ke njoba bahamba bafana abayentabeni sikufana nomuntu olimele so bathi besasokile ke amadodana kaJakobe siyabahlasela babulala kanjani ivalue yomuntu wesimame ngisho amadodana ngisho isizwe siyazi ukuthi you have to protect uma namadoda nivikele abantu besimame ngoba ivalue yabo ibeke uNkulunkulu uma nike nangaba protector uNkulunkulu uzoshaya isizwe sonke angibuyeke ngize la kaZulu siyilanda eBhayibhelini sesibuya ke siza la kaZulu la kaZulu umuntu wesimame wena mabatho sihlale sikhuluma ubehlonishwa ngendlela eyisimanga ongangokuthi umuntu wesimame ngisho ekuthiwa kunempi mase kuphuma abantu besimame bayoyidunisela impi yahlukana ababebesathintana labo bantu umuntu wesimame akabeke isandla kuyaziwa ukuthi uNkulunkulu wathi umele isizwe sondliwa ingilosi umuntu wesifazane ubani unomkhubulwane so unomkhubulwane ngaphandle kwakhe isizwe makudinwe yena noma wathi ngeke nginike imvula or amasimu nje ngeke ngisho ama crops itshalo ayitheli unomkhubulwane emayidini bese kuyakwaziwa ukuthi ubani mhlawumbe wenzeni kwenziweni kubantu besimame nakho singayitholi ongangokuthi uma kukhona ukuhlukumezeka kwabantu besimame esizweni uNkulunkulu uvala yonke into anifaka indlala anifake bonke ubupha ngobani nithinte labantu labangafuni bathini it's rather emotionally physically akafuni uNkulunkulu labantu bathintwe kabuhlungu ubabekile njengoba ubonile lapha ekuqaleni uthi ngizokwenzela umsizi so labantu babekele banama road uhlala esho udimbane la ethi kwakwenzeka lento ekuthiwa umntala kwakhiwa ama families lawo une role ayidlalayo mayifikile la ekhaya uzokhumbula uSara lo wathi mengazali wathi cha Abraham nangu Hagar uyena futhi manje ubona ukuthi kubalekile ukuthi sibe nomntwana kodwa manje mina ngikwazi ukuthola umntwana kulungileke ngena ngala uyabona uzokwakha la uyayibona inkinga uyabona futhi solution akwenziwe njani ngobani uzokwakha so kuNkulunkulu ivalue uNkulunkulu uyibekile abankulu kubona ngokweBhayibheli nangokwesintu ke angithi ke nangokwesizulu ngingayinwebi azothi amamponda amaXhosa besuthu nabo bezenukwa akuvele ngisho kuyafana khona kodwa angithi ngokwezulu bazoyisholo bona ukuthi kuyafana yini ngokwezulu akathintwa
i-value yakhe is very high mhlambe legama inani lakhe noma uyigugu unogugu I think lo muntu wesifazane ingakho ke le esusa umsindo lapha ekuthiwa iso alisekho kanjani i-value iyehla yiyo ke lele lenza ukuthi lapha ya uAbimeleki ambulala imizwa uNkulunkulu angamthinto wesimama angangenela angafanele angene khona ngoba manje kuzokonakala ingakho ke lenza amadodana kaJakob uma sebebulele iso ulo uShekeli eselibulele iso likadadewabo bancamela ukubulala isizwe sonke ngalokho ngoba manje usuwehlisa udadewethu ivalue Nkosi yami so sizonibhubhisa no naye ke tricky ke manje lapho lelizwe siphila kulona lamalungelo nayo yonke into isystem iyazi ukuthi masibulale lezi itha zethu esiphila ngayo ngoba phela i-church sikophisha America i-culture yethu is American culture isifida ke lo doti lo ukuthi abantu besimame ababe loose ababe kanje because they have a right akhona ama lobby group abalwelayo ukuthi abantu besimama ababe loose mangithi ababe loose abangabi namthetho ngoba mabenikeza umthetho bayahlukunyezwa banama rights leyo nto yokubulalani akuyona ukubulala abantu besimame kodwa eyokubulala isizwe sonke as a whole ngoba phela makushayeke yena isizwe sonke sifile Wethabo can I put it like this babundabehle noThabo nomlaleli ngendlela engibuka ngayo usuyichaza ngapha ngenkolo ngapha esintwini sizulwini lento ye value yayibaleke ngalendlela ukuthi owesilisa noma izinsizwa namabhungu ngaleso sikhathi nabo babeqeqeshwa ngale value yomuntu wesifazane ngalendlela ukuthi wayazi owesilisa ukuthi akangeni lapha ya kungakafanele kwakuze kubefundiswe izinto ezifana njengokusoma njengokwenza izinto ezikanjalo ngoba iqala ke kwakubonakala ngokona lokho mhlawumbe uqala kongena but wayazi ukuthi ngisho sokuthiwa intombi yakabani imqomile akangeni akayithinti value isikhathi singakashayi naye lo wesifazane wayazi ivalue yakhe ngizosho kanjalo ayephethe uyabona engibone ngazuthi ngiyathanda ke esikhathini samanje lokuthi yena kwayena wayi understand manje esikhathini samanje ikhona lento yokuthi sesisikhohliwe thina kuqala before sishiyele kubantu besilisa ukuthi ungasho kanjani kunjalo wena nawe uhamba ungena lapha nawe kanjani but I think ibalekile leyo ukuthi wena awusikhumbule wena umuntu wesifazane ukuthi ingakanani ivele kuwena ivele lento le angifuni futhi umuntu wesifazana a jump into conclusions ahambe nama emotions Thabo ngizokutshela I think let me just share the story masisibezindabeni noThandeka but besifazana hayi ngithathana ngobonge ngithela ubanga wafumula isikhathi sakhe sezindaba siyayazi nivele uNkulunkulu ayibekile kuthina abantu besifazana ukuthi ngakanani madoda namhlanje we discussing who determines the value of a woman or who determines the value of women who determines uThabo sevezile wavulizwe wasethi nje uNkulunkulu umdali o determine ivalue wayibeka wayithi qi kowesifazane baza bathi upresident uma ngabe ekhuluma ngeSouth Africa identify as a female that's she her uma ngabe ekhuluma ngezwe izwe libizwa ngeMotherland she linikeza yes yabo kodwa nje it's dance sithene isiZulu kodwa nangizwa babdabehle yeah asizwe kwena uThabo useshaya washaya mina bangishiya ngomqondo wokuthi uma siza la kuthina ke owesilisa wayeyazi ivelu yomuntu osifazane ingakho wayengangeni isinomi kanjani esibayeni sakamyeza yabo babeqeqeshwa
ngakhumbula uMaya naye ichaza wayengangeni sinomi kanjani kungafanele wesifazane naye waye understanda into asuke eyiphethe mangabe sengimina ngithole lo mqondo loyo well ke akusenjalo ke manje kodwa ke babudabethle asike size kuwena ke manje uba no determine ivalue yomuntu wesifazane ngibonge kubalaleli benanda FM ngibonge na kwifamily yami yaka TikTok kahle akekho umuntu who determines the value of a woman right? No one. Yeah. Not God, not culture, right. worse, not religion. Right. In the first place, irreligion is a set of ideas that have been created by mankind in order to create an awareness of God. Simple. Oh, that's what religion, okay, religion is. All right. Yeah. Okay. Because spirituality comes from the soul. Right. Now, let's look at determination. Okay. Uthunywa ubani ukuthi uzodetermine ivalue yomunye umuntu. Because here is the deal. We are gods in human form. Right. Ake ngiphinde futhi. Singonkulunkulu emzimbeni yenyama. Sure. Ake ngiphinde futhi. We are gods in human form. NgesiZulu singonkulunkulu emzimbeni yenyama. Right. So uma kunjalo, a woman is a self-determined character of the universe. Oh, self-determined character of the universe. Right. Yes. Who creates within the boundary of coexistence with the opposite gender, which is a man in this case. That's a powerful woman. Sikhumbule ngizokhuluma la eyami based on African cosmology. It's the woman who established a lot of life laws. It was not the man. Umuthi the man usho ubuntu noma usho wesilisa. Ngikhuluma ngomuntu wesilisa ke this time. Angikhumbule kwi-history of mankind kukhona indoda edeterminisa ivalue yomuntu wesifazane except in religion. Oh. Yeah. Okay. Let's talk about the Bible and the Quran and the Bhagavad Gita and the Torah. Right. The Torah was written by men. Okay. Yeah. Wow. The Torah was written by men. The Torah. Yeah. The Torah. We try and find a place there. Yeah. The Torah was written by men. Right. Sure. The Quran was revealed to a man. The Bible was written by a series of men, and normally men with daddy issues. Okay, wait. Torah yabhalwa wesilisa. There's not even a single. Oh, so zonke lezi ncwadi zibhalwe abantu. Now zibhalwe amadoda who have got daddy issues. Lento ukuthi iBhayibheli liphefumulele umoya. No, it might have been, but libhalwe ubani umuntu, human being. So uThesu umuntu, he put it upon himself and spoke for God. Therefore God is determining if this one, which is not true. I disagree. Yeah. God determines its own value. Buzuta ngisho ngithi he or she. Ngitheni? It's. Ngithe God determines its own value. Right. The moment uzothatha responsibility of determining a man and a woman's value, we are going to come across a lot of problems in the interim. First, kuzoba anthropological problems, kuzoba customary belief system. Culture ngeke ngoba culture is sacred. Culture is a manifestation of God's wish upon his own people. Akusho ukuthi nabantu abayi-hijack, abantu bayi-hijack culture. Okay. So the question is, who determines the value of a woman? Nobody determines the value of a woman. Right. You see, here's the deal. As well as we ancient African thinking, angifuni philosophy, angifuni psychology, thinking. Uzokhumbula Queen Rejoice ukuthi at that period of time, the laws of my art were determined by who? By a woman. By a woman. Right. Right. The sacred laws. Yes. Kwakumuntu wesimame. Uyo wathi angibanga, angiphinganga, angenza
and then men embraced because they were beautiful. And indoda yenzani create a structure around which these laws could be worked out. Okay. So kwase kuthi umuntu wesifazane wabona ukuthi somewhere somehow kuzodinga ngi-institute i-parenting ezokwenza ukuthi iy'ngane zibe ne-passage to adulthood. Okay. All right. Not men, not men, but women themselves. Yeah. Okay. So umuntu wesifazane waba yi-oracle, waba yi-priestess, waba i-agronomist, waba yi-dwala, waba yi-scientist. So amakhaya kahle kahle ayarun abantu besifazane. Yes. Right. No one created these houses of life, what you call today schools, again, abantu besifazane. Right. Were they determining? No, they were self-determining their own value. Okay. So umuntu wesifazane for a long period of time within the context of Africa ukhule as self-determined. But unfortunately Europe, because Europeans have low self-esteem and they don't trust their women because they were using them for prostitution. Bebadayisa as dowry, bebadayisa in exchange for political gains. Bangamthemba umuntu wesifazane. They were using women to trade ngabo, babe trader ngabantu besifazane eEurope, including Asia. Kwaku trade ngomuntu wesifazane, but I don't have even a single evidence la eAfrica abantu besifazane babe trade khona. But ebesuke Africa, when they were trading, not in Africa, in Asia and in Byzantine, but ebesuka benza amanyalo ongakazi uzwabone. Benzani la? Ba reduce umuntu wesifazane into her vagina. Kanjani? The vagina was used as a determinant for the quality of a woman that she is. How to kanjani? Like balala nabo benza Uhlola kumntombi. Oh. Uhlola umisosati siyibolile. Kanjani? Like uhlola lokho naso sikwazi. Yeah, uma phela uhlola ngoba i-society siyingcolile. Morals of the people cannot be trusted. Kodwa a healthy society awudingi ukuhlola. Uzohlolelana ngoba abantu bonke baqotho balandela ezinyathelweni zeqiniso bangomveli nqangi ngaphakathi. So uzohlolelana ke makunjalo. Awudingi ukuhlola. Uhlola umuntu wesimame ubuntombi bakhe ngoba sekunani sekunokungcola emphakathini. Right. Sekubolile. So ufuna ukwenzani? Uzama ukupreserve abanye abantu besifazane. So bese ubeka ama customary laws, not cultural laws. You can't place customary laws. Umuntu wesifazane kufanele aganwe uma eseyintombi into. Those are customary laws. That's a customary law. Akuselusiko. No. Isiko doesn't have to bother about such petty things because Isiko has placed purity, sanctity, and godliness. That's a standard. All right. Uzwala kahle. But there's a catch. All right. La kunokungcola khona, social decay, moral degradation. Kufanele phela ubeke imithetho. Kwamanye abantu abasayiphethe kahle bayadlwengula, bayabulala, basodomize izingane zabafana nezamantombazana. Then ufoselekile ukubeka imithetho. Then busuqala into ekungcola nekubola nezihlazo bese uthatha ivagina yomuntu wesifazane, inkomozi yomuntu wesifazane ibisiba determining factor for her worth. Which is not true. No, it's un-African. It's non-African. It's un-African. Un-African. Yes, it's un-African. Ngise ngonakala. But ubuvelu bami uthola ukuthi abuphumi. No, but wena uze onakala nje kwenzekeni kwena siqale lapho. Oh, okay. That's poor decision making. All right. Don't you think it's fair ukuthi uzi exclude with purity ngoba no longer pure?
Is it not fair yini ukuthi uz exclude kwi purity because you have violated the laws of purity and sacredness uyabuza uthi ezibekwe omama by the way yeah so morally kufanele uz exclude uthabo uyibeke kahle kabi yeah morally kufanele uz exclude yes ngoba uma uzokwenza ukuthi abanye abantu bangakwazi besimame abanjengawe babona iworth yabo oh okay angenelele ngumbuzo right umkhosi omhlanga right okwenza imali umkhosi omhlanga initially yazi ngeke ngawu investigator kwaba khona a story sakhe qhamuka nobabumbele may his soul rest in peace wathi babumbele originally umkhosi omhlanga was not an African thing it actually came from Europe how kodwa ukuthi at that time ukuthi adopted because ungakhohlwa for a period of 600,000 years si adopte izinto eziningi ekuthi today sesitshela ngokuthi ezethu right kodwa ngokomkhosi omhlanga kwakuhambisa umhlanga enkosini right yeah then ukuhlola angifuqa mamanga I've always struggled ukuthi then how is it associated nokuhambisa ukuhlola kwentombi ngibuza ngoba umkhosi nomhlanga khamba intombi into okuthi ukuthi ngongeseyona ungeni so there's a pain kulento yomntombi ngoba ungaseyona awungeni I think it's iphuzo lebeqeda kushoba indaba enhle lezi ukuthi morally ufuna ukufaza la wethu morally umusuzazi wena like why should you lokhombo sifaka uyabona because uyazazi ukuthi hlonipha lezi izingane njengoba uchaze eqaleni wethabo hlonipha lezi izingane ezikwazile zona ukugcina intombi bazo yes so if there is now a respect for that woman's preservation esehlonishwa yilo ongakwazanga ukugcina kuzoba nesynergy la ngeke sayidinga ivele yazi ngibuza ngani futhi lento le ngoba it's not European ngibuyela kaZulu ngiqoqe duze right kukhona isikhathi la ubuthola ukuthi khona izwe lomsili right yes namanje ezinye igodisa kwenza yebo yeah kuzothathwa intombi zibhinqiswe yeah lezi khayini kokwenziwa ngotshani zihambe ziyohuba isini izalikwazi abenza lento namakhehla okanye abamsulwa kuze kuthiwa abamsulwa intombi ezisencane ezihlolwayo ukuthi ziphelele yini izokwazi ukuthi zithi maziyoyenza lento ngempela lini izulu zihambe ngempela kube izona eziyokhulekela imvula ine ngempela imvula so ngibuyisa lento leyo ukuthi kukhona ivelo abanayo yingakho kwekuthiwe abanje abangeni la kuzohamba abanje kucelwa ngalabo abanje yes I think kodwa ngaphandle kokuthi sibe is 100% correct ngaphandle ukuthi sibe emotional around yonke lento le bafunda bethetha lapha lento le indaba emotional ikhona lento guys yabona njengoba echaza angadispute lonto angazi ukuthi angadispute ngokuthini yokuthi bangabe khamba abamsula bayokhuleka entweni njengalezo imvula ngempela iyanetha into ekhona it is proven kukhona nesencwadini nabo khona ngisho indaba ezabhalwa even abo babo credo muthwa ukufakazela lezo zinto lezo so le asikwazi ukudispute into kanjalo uyabona ebese kwini choice inje intombi zihambisa lokuza umhlanga enkomkhulu ziseyintombi right laba abathathe isinqumo sokungabugcina ubuntombi akusho ukuthi they are lesser than those yes. But inhlonipho it boils down to respect now wena ngoba uthathe an early decision so the truth of the matter is that hlonipha ke manje lo ozigcinile right la inkinga isuke yenzeka basuke bazi attacka bona laba bangabugcinanga ngomntombi bas kanjani bas attack kanjani uthi it does not mean just because I'm a virgin I'm not yeah
Uz-attack away. Ngokuthi manje usuzibeke njengomuntu ongekho worthy kanti that is not true. Yeah, uz-attack wena. Kanti wena uma uthi I respect those and I'm deserving. Here's the deal, not expecting, and I'm deserving of the respect for me who has gone beyond the period. Ingakho ngithe lento iya ngokuthi uyibuka ngaliphi ingakho ngithe mina ngiyayigoqa ngizoyikhuluma ngama angle awu2 yesintu neyokhona ngoba umuntu wesimama bengiyibuka nami kancane lento kungenazo isikhathi sayo omunye ivele yakho ibe ukuthi ngifundile ngiyayisebenza nginani ngiza nokuthi nemali yami ngemoto yami nomuzi wami yabona ke manje ukhuluma ngama material things ukhuluma ngecertificate zakhe yabo whether kanti kukhona la ingangeni khona zonke lezi zinto ezibalayo yabo nje ukuthi nje umuntu yokwakha umuzi kahle kahle lezi zinto azibalekile kakhulu lezi ama material thing ngoba la kufuneka umuntu ozokhulisa abantwana ozokwakha isizwe wakha umndeni wakho umphakathi wakhe isizwe so as much as lezi zinto ziza hayi ukuthi manje kufanele mina ngidayiselwe zona angiyidingi kahle ngeke ingenzele lutho zonke lezi zinto ezibalayo kuyadabukisa ke yazi. You see, that's where the problem is, as Utawe saying, because uzochusuku upushwa in anthropological philosophies. Ichi ubusuthi wena i-virginity yomuntu wesifazane is a social construct. Should umuntu construct virgin? No, that's not true. I first ngisandaqala ungaka understand the concept of social construct. Kwakulula kumnika uembrace kodwa ngithena sengi analyze mina ngokwami what you know. Iba i-social construct kanjani manje because sikhuluma nge-human sacredness the authenticity of a woman abavume abantu besifazane ukuthi i-purity ne-sanctity is part of an African concept as wished upon them by their own mothers. Asivume. You see uma ethi umama purity yeah uma ethi uma wakho ngiyabonga Mvelinqangi waqala uThabo ngiyabonga ukuthi ingane zami zontathu zamantombazane ziziphathe kahle kwaze kwafika la sengiyikhulula khona ukuthi sezingabonwa yinsizwa zigcine ubugugu underline ngakho kunomemu kuthiwa ziyathathwa lezi owaqala before the pharaohic dynasties imulo owaqala before the pharaohic dynasties imulo kodwa umehluko ukuthi ngaleso sikhathi Fandame kwakuyinkosi yesizwe eyayimulisa amakhosazane esizwe so then the Romans were celebrating as family thina sithe suka sa celebrate salandela i-Roman custom njengoba isekonziwe ekhaya i-21st birthday ayikho into ekuthiwa i-21st birthday in African cosmology qale kwakuba umkhosi everybody komkhulu kuyobungazwa ini amakhosazana ngala on the left wing insizwa kade zifunda in the houses of life seziyadedelwa ukuze zibone leza intombi leziyana then lokho kwenza ini a normal and a functional society kuthe uma seqala ukuphunyuka imilo asigcizele lokho Faqala kuphunyuka imilo baqala omama hayi obaba ake ngigcizelele lo baqala baqinisa imithetho all right yabo baqinisa imithetho sekuphunyuka imilo bathi omama cha sizohlola njengoba ushilo ukuthi ukuze abantu bafunde ukuhlonipha ubuntombi babo asivele sibahlole ngoba isimilo ngathi siyaphunyuka manje omama akuhlole amadoda akuhlola obani omama uma behlola omama okay soqhubeka basibambe sithi ukuphefumula siyokhokha etolo siyabuya kuthiwa sivume bafethu abantu besifazane bafethu nifana nami nje asivumeni purity uzwile nawe nkosama ubuyilalele ngiyabuya Joyce. All right
Right, we back. Msakazo nonke nanda 88.5 FM 25 minutes before 11 o'clock. After 11 siyakwena mlaleli WhatsApp 0687649969 0687649969. Ngicela ukukhumbuza umlaleli ukuthi siyatholakala live worldwide on www.nandafm.co.za. Ungakhona futhi nokudownloada iNanda FM app ukhona ukusilalela bukhoma. Ungakhohlwa ukulandela Facebook page Nanda 88.5 FM update kune group lapha asilungisene ukona uFacebook mzokwazi ubusathe ubusamile bengisamile ukuthi kuyingozi right ukureduce Right. feminine power the feminine spirit the womanhood we reduce it to virginity. okay You know that a female spirit yo must triumph beyond its hymen membrane. okay But at the thought of a woman, not the body, there must be sacredness. The thought, sacredness. The brain of a mother, body, sacredness. Ubungcwele bomuntu wesifazane. Yeah. Uma decide ukuba socansini kungakafiki isikhathi. Okay, kodwa esathanda ukuparticipate eintweni zobuntombi ku unfair kuyena. She should not subject herself to that bakwethu. ngoba Usethatha esinye isinqumo akahloniphe ibinza nezinga. Futhi angabi head uma ethuma wakhe cha mntanami ngicela ukuhlonipha laba abagcine ubuntombi ngizothola indlela yokuhlonipha. Now so usengamthatha mhlawumbe umama amfake ku 21st birthday kodwa ngoba 21st birthday kahle hle uma uyibheka it's not ukuthi umntombi into it's just a 21st it's just a birthday. 21st birthday. Imulo cha Imulo cha bakwethu le akasihloniphi imulo Alright. ngoba linama 7 laws of sacredness and purity. wena which Ukhona is izinto uvume imimoya yokulunga wavuma imoya ye discernment wavuma imoya yobuntombi wavuma imoya yokuziphatha kahle. Should I say more? 7 laws of discernment. So these are African laws. Ngizwathole ku Google by the way. Alright. So ngizama ukuthi ngamanye amazwi Thandeka a female power, a mother power, a human female mother power is self-determined. But omama babe kufanele ba execute i-parenting. Ake ngiphinde futhi kwakufanele we cannot condemn and challenge izifiso zoma bethu zokuthi babeke ama sexual and emotional boundaries where parenting issue is concerned. Uthabo labakhuluma ngabo asebe reduce i-purity to a car, a house. No. iphambana lapho Iyadideka lapho. So in other words, i-value yomuntu wesifazane is in her preservation of sacredness, purity, and observing the 7 laws of sacredness. all right uDimbane sengibuye ngithanda ukumuzwa right ukuthi ingayila ekutheni uyiqale kahle ukuthi uzoyisho ngeAfrican cosmology yabo so ila indaba ivalue yomuntu wesimame angithi nje mina ngiyayidetermine. There's a high value woman and there's a low value woman. how nesibili yeah Okay, very low. okay Yeah. Is it determined how are you calculating it? Yeah, no zehlisa ivalue. Oh, couple value. Number 1 umuntu wesimama ongadonile. Hayi value yakhe nje point yokuqala le. Right. Ukukhuluma ukwazi ukukhuluma. Inhlobo nje ekhuluma isidongo kanjani. Ivalue yakhe iphansi. Umuntu wesimama ohlalela utshwala nje. Ushiya ingane uhamba amaphathi wenzani ingane esala nogogo awukwazi ukukhulisa ngisho umntwana omzele. Ivalue yakho it's a low value woman. Right. Khuluma ngaba nezingane ke nongenangane oyenzayo leyo nto ivalue yakhe iphansi. All right. Ichaza ukuthi ivalue ikhona and uyena oyakhayo uyena oyehlisayo ivalue. High value woman oqala nje
umuntu mangaze mina ngiyamvaluisha umuntu owazi uNkulunkulu lo muntu is very high value with me because lo muntu ukwazi ucommunicate noNkulunkulu uma sinenkinga la endlini into oqala uyazi kufanele ngitshela uNkulunkulu kufanele ngithandaze kufanele ngenze lo muntu ivele yakhe is very high ngoba uyazi ukuthi there's a higher power ekufanele ukuthi masinenkinga si connected nayo ivele yakhe phezulu umuntu ohloniphayo hlonipha abanye abantu uhlonipha yena uhlonipha ngani ngeke ungitshela umuntu ohamba ngetight umuntu ohamba ngamapejama emoni indlela nje ahamba egqoka ngayo yabo umuntu ogqoka ayihlonipha umuntu ohamba efaka ama leggings nje uzithenga amkampunile amkali kumina kulungile kwena ngibona umuntu ngicela ukubuza mfowethu bangaphika yini abantu besifazana ukuthi bayasikhombisa inkomo zabo abasitshengisa vele usho lento ngisho kodwa mina bengiyikekeleza asingagagelezi ethandeka abantu besifazane bayasikhombisa inkomo zabo ngokufaka ilegging ibe tight bese kuvela icleft ake ngiphinde kuvela icleft in cleft amalips yebo kuvele indebe zenkomo now kuthiwa ke kuthiwa disclaimer ngithi yes kuthiwa no kuthiwa akufanele bese siyabuka kanjani kula kodwa manje uyakhonjiswa kodwa fanele sifuthi ungasho lutho sishiye kanjalo siyithulele ngasi base besichuphile uma kwenzekile kwakhona okhulumayo bese bethi ke attack low man so ngamanye amazwi ibuka icleft kodwa ungakhulume ethu ibuke bese are you not teaching men to look ilento ngisho ukuthi bangajabula nabantu besifazane uma ake sithi nje 100,000 women bagqoke ama leggings bonke baveza ama cleft bese sonke sabantu sesenze nje sithi kanje sibheke ngasese sibheke lesingababhekwa kubheka kwasuka enye debate thabo ngakazi uzuyibona kuthiwa low men couldn't they just look and they kuphele kanjani awubuvule ngoba ngithe ngifuna iBhayibheli uPetro oqala uverse 3 uPetro chapter 3 uqale ku3 but ngisela kule sikhulumayo ke manje ukuthi mina ngiyakwazi ukuyibona ivalue lo it's high value uya umuntu ane high value umbone libonge kugqoke kanjani isiketi sakhe njengoba efunda indaba uyambona uyihloniphile yabo lo muntu konke sebamba ngama underwear akile bayifaka ngaphansi i-underwear le oyakuthi uphinde ahambe ngayo kuvele namaqashe ezinqe ngemuva number 1 angazi namathatha khona ngasane shape ekhiphayo vele now kukhona umuntu lo kade ukhuluma ngayo wena Queen Rejoice lot mina ngifuna mina lo othi ngifundile nginethi fike zami nana for example uzobona umuntu oprofessor ufundile professor uyasho ukuthi uyiposta la kuma social media Instagram uhamba ngebikini baba mdala ubheke ko 60 years ufundile na yonke into nama degree na yonke into kodwa ugqoke ngalendlela lesithi thina ngisho einganeni ayikho right umesolwandle kwakhona lokho bayamboza abantu bayihloniphe ngisho mesolwandle wani ukugqoke kanje khona lento efakayo ngithi curtain ngithi ufaka curtain curtain khohle curtain lami yabo kwamanje usuhamba uyiposta ke nje lento uveza ubuwena yabo labo bantu kabanja ingakho ngithi akuyi ngokuthi ufundile akuyi ngokuthi unemali kuya ngendlela oyiphatha ngayo fana nalabo sebeyishintsha yabo ilo very women there I spend over 100,000 enza ama lips enzani izinqa what yena enze ukuthi enze leyo nto low self esteem ufuna ke manje amadoda ukuthi mina sengine cleavage eyakhiwe ama lips amakhiwe bathini izinqa iBBL uhambile kwakhe izinqa indoda imshiye nalo 150,000 akade ukhokhile ethi uyazakha ngoba yonke lento yenzela ukuthi khena amshiyana ufuna attract imshiyana la bese ba ne depression sengispend imali engangophela ubesethu ungcono wena kunabanye ngoba yena unezinqa zeplastic lezi zokuthenga namale neindebe zeplastic namabele eplastic
ubesethu ngcono manje mayisimshiya indoda nayo yonke lento ikhombisa khona ukuthi ayinendaba nayo yonke as I comment kaMshengu kodwa nathi as abantu we act so confused on what exactly the reaction we want from society. That's true. Abantu besifazana bangadlali ngathi ngeke ufike ugqoke a tight legging eveze i-social geography yakho but you don't want any comment from other people. That's hypocrisy. Kanti ubuwenzani? You can't do that. Be honest with yourself. The truth is, do we still have honest women, Queen Rejoice? Yeah. You know, so the value of a woman is determined by the honesty of a woman within herself. All right. Siyavumelana uyena. Otetemani vele uyayinyusa or uyayehlisa. uNkulunkulu kodwa uyibekela. Wena uzoyehlisa uzoloku uyehlisa Ngaba wena umuntu osifazana kodwa mawubuyela futhi kuNkulunkulu uyakhuphuka futhi Bese ngithi ke Thabo umuntu wesifazane angithi mina I come from African cosmological thinking ngithi mina we gods in human form. Right. A woman who's godly would never expose her body. Ish. Yeah, a godly woman would never expose her body. But a non-godly woman would, who has degraded into the level of animals, in fact. Exactly. So I don't see, I can't blame me. Society uma ine opinion ngoba naye akusho ukuthi akanayi opinion uthi omunye usisi and abamthukanga ku TikTok abo bamchaphe ngazo zonke indaba uthi umuntu osilisa onezingane eziwu2 kufanele ashade nentombazane isalukwazi noma umdala kunaye hey kathi nomntanami angicomment into zabantu kodwa ngicela ukukhomenta ngiworried ukuthi bazokuthuka ngenhlamba la hawo akuphelanga msebenzi bamchapha it was a wrong move uyazini he still Tamara struck or Tamara hangover ngizoloku uyayiphendula yena the truth of the matter tamarization of men's pain and sisterization of men's pain right it creates awareness impi bayithatha into a war into yokukhuluma nje uyabona so tamarization of men's pain nesihlerization of all the genders usithi ukhuluma ngomabili amagender it's not warranting inhlamba nokudegradana now lo othuke inhlamba on social network low value person you can't just go and sweep people a low value person but umuthe let's talk about it then you get simple ubeka amaphuzu akho nomunye abeka amaphuzu akho ngoba nala siqhamuka khona nangendlela esibheka ngayo ushilo uthabo ayifanani sibheka ngendlela ezingafani so singazikhuluma sesi usho naka usathi uyiqedela usho impela bengithi ngiyayi yes khona ibheka ngokwenkolo khona ibheka ngokosiko khona ibheka ngokwami ngokwakhe yedwa so mangabe sizibeka ematafuleni zonke lezi zinto lezi nalomunye ashiphuzu lakhe nalomunye ashiphuzu lakhe why should we fight why there's something as uthabo omnye umuntu osihlalele might think khona kushayisana akukho no akukho mina ngizwa kahle uthabo usplitted the hair right kodwa ngizothatha ama point akhe powerful ngwahlanganisa right a woman osonte Luthela osonte UCC osonta kaShembe umama ozalwe ngo1949 1945 kwaze kwazofika la ku1970 umama uphuma kuleyo generation ngala upholder both customary and cultural views surely ingane yakhe igugu kuyena right yes umntombi bayigugu kuyena you know that and in English value yabo so labo mama laba bahlanganisa ama customary laws and Christian value system abazobhanqa nama cultural value system for analysis and interpretation of her daughter simple ngakuzimenzela utsho lo mama baqhamuka kuma main line amathethe ama main line athi yabo mina abantu abamingicela ukukhuluma iqinisile lengane uThamara yeah uyamuzwa lo mama bese kuthi lezi zamanje ama Gen Z attack lo mama. Why do these Gen Zs attack? Yeah. Why lo generation attack? Laba basuke baphanga ini
umdaka. Yini umdaka? Meaning to say bathathe izinto engafanele ngabe bazenza ngesikhathi esingafanele. So instead of taking responsibility yokuthi bengafanele la sishelelile. All right. They attack a mother body. Now what types of mothers are they going to be bona if they attack motherhood? Bothini ingane zabo na? You see? Bazongakwazi ukutshela iqiniso. Bazongakwazi ukutshela iqiniso. All right. So we are going to have a new generation of leaderless women with no consciousness, abagqoka carelessly in public, displaying their nudity. But let's go to the scriptures. There will come a time. Bese bakutshela ngamalungelo. Bese bakutshela uPetro kuqala u chapter 3 uverse bani? 3 futhi. Ngale 3 right 3 to 7 okay ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle okokwaluka izinwele nokokufaka igolide noma okokugqoka izingubo kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene onokuthula okuyigugu phambi kukaNkuluNkulu ngokuba kade babehlobisa kanjalo abesifazane abangcwele abamethembayo uNkulunkulu bethobela amadoda abo njengalokho uSara wamlalela uAbraham embiza ngokuthi inkosi eningabantwana bakhe uma nenza okuhle ningesatshiswa nokugodwa okwesabisayo kanjalo madoda hlalani nabo ngokokwazi njengalokho wesifazane eyisitsha esibuthakathaka nibanike udumo lokhu bezindlalifa zomusa wokuphila kanye nani ukuze imkhuleko yenu ingathiwa u7 ke uyamuzwa uphendula laba abazothi ngani namadoda uyamuzwa ke lapho uthini egcineni uthi kanjalo nani ke madoda hlalani yabo uthi nani actually akubhalanse lokuhloniphana ngabe ukuhloba lokuthi ngigqoke kanje lento ugqoka amathayithi there's nothing hayi ukuthi phela gqoka ngokuyihlonipha kodwa uthi okukhulu ukuyihlonipha wena lokungaphakathi inhliziyo emnene ukuhlonipha ukuthobeka iyona ke leyo nto enyusa iveli otherwise noma ungagqoka kahle noma ungafaka igolide noma ungahamba ngeemoto ezibizayo ayithi shu leyo makulanga phaka kukweda uma lezo zinto nje ziwukuthi ziyikhava nje la ngaphandle iveli yakho iyehla nazo ingakho kade ngilinganisa nje ngithi mina kusukela umuntu efunde kangaka enayo yonke into kodwa ahambe enqunu nemphakathini ehambe eshuthi izithombe leyo nto le uzoyifundiswa yithini ingane yabo thina sikhule othisha benama dress code ukuthisha ke uthisha ke nje uthisha ube le dress code ukuthi uye esikoleni ugqoka kanje namhlanje bayawafaka ama-legging nabo ethabo yazi iveli yomuntu yaba khona ngisho esezele engani ilento ke nje ekhulile lento nisho yabo lento le ukuyiphatha ngaba nenhlanhla mina ngoba nga understand lento le yeveli ngalokuthi yikho ngizokhuluma sengikhulume ngami usungakhulumi ngawe isikhathi esiningi imanga ngikulekelela lapha futhi ivelu noma uyintombi into iyakwazi ukuthi ingabi khona sikubuke sibone la hayi idungamuzi lo khona le intombi into bakhona wake washo nkosami kwenye intombi ngithi hawubafa uthi we ngithi kanjani uzokuyizwa imikhulumo Azokuyezwa imikhulumo ngathi but bafo uthi ayigeke bana manje akade show miyazazi ukuthi isithathiwe ivelu iyehliswa yabekwa lapha esithweni sangasese okuyingozi hayi mina mfethu ngazibamba ngabuyisa bangihleke uyasazi istory yazi ngahleka ngisho nabanye abazalwane uthi awukeke ususele ngathi nje hey anime noma kwakusayi stress angazi kodwa ngeke ngithi ngazincoma isenzo sami engasenza nesinqumo engasithatha back then yize bokwangathi vele ayisilahlekile kodwa zikhona izithelo ezinhle ezithelile empilweni yami ngokucacile ukuthi ukuba ngizange ngizi understand ukuthi khona noma sengizele kodwa akusho ukuthi sekumele ngiphile isinomi kanjani
ngalendlela yokuthi futhi kuleso sikhathi ngumuntu ogxile kakhulu enkonzweni bamndabento yazi into okuhlambuluka yebo enkonzweni ngahambisa ngazo zonke lezo zinhlelo yilabo bazolana abanye baze bahleka khona ukuthi hawu usaxakwe yini wena ngoba usubuya ngisho emzini usuna ngathi nje kodwa kusalayo mina ngibona usuyitholile ukuthi uba bamndabento yabo le nto lana ngathi yangisebenzela ile nto okuyithola kakhulu le nto Bekhona choice yangisebenza namanje ngisayithela izithelo ezokuthi ngathi ngisengishayekile lapha ngabuya angazi kodwa nje ngaba nalento le angazi ngizoyichaza kanjani uyithola ngiyacela you found yourself ngisafuna ukuyela ku weaker vessels right I normally believe ukuthi iBhayibheli labhalwa umuntu uzwile ngisho yeah and I'm not gonna cover it. It's a book about God. It's not God's book. right sure Incwadi empela incwadi engcwele ngomdala ikhuluma ngomdala hayi ukuthi incwadi yomdala kodwa inamaqiniso yeah but all I'm going to say is this right I have an issue ngalento ka weaker vessels. It's very narcissistic to me. what is weaker vessels Peter kade ufunda manje ngizwe weaker vessels kumina weaker vessels iyona lehluphayo ngoba it implies superiority and viewing other people as incapable and actually less able ake defendeke ngokandabente manje simple Queen Choice abantu besilisa that weak emotionally but they're very strong physically yeah right abekho abantu aba strong physical into ipush imoto into izinto can mention a lot of things yes. On the contrary abantu besifazane they are weak physically but they're so strong emotionally yeah thina mase sashona umfazi siyawohloka sibene simlandele nina niphila even for 30 years sashona madoda need I mention more ngizwa kwezinye izinto but not now so ngizama ukuthi I guess buke amagender not in the periphery kodwa siwabuka amagender omabili as both able and as both able to complement one another simple as that amagender omabili yonke lento obona esikhathi ukubona age gap yazi indoda umuntu usimama efakeze ngemuva wama kuyenzeka abalingani kakhulu shona eqala umuntu osimama indoda yawoshona mashaba vene yaphela amanye azathi hayi mase khamba kamdleje namngcono ngivene ngilandela yaphela siyakolapsa ngempela ngoshona umfazi I know that is true that is true into khona futhi that we can't dispute but ngithanda lento esho ukuthi sobabili both male and female mina complementary yeah mina nokuthi iphuze libaleka kakhulu lento esikhuluma ngayo igugu ivelu ingozi uma soyithatha bese sibeka kwi-vagina makhulunywa ngabantu abaningi uthola umuntu oyiloweli mhlangeni kodwa into wena emhlangeni okhulumela futhi oyiphiqiphiqi oqhathayo exabaniswayo uzawuqeda kusho isitala siyasenzeka angifuni ukukhuluma amagama abantu kodwa khona nomuntu uzakwethu lo sini stage oyelanda emhlangeni yana dafika njalo umsukusmani siyawuqeda yini yasisiqoma umunye aphinde yaqoma yaphinde kwaze Hello weba But story basazi nobalaleli leso story okusho khona ukuthi ungasigcina kade nje ulinde ivalue nayo ikho usigcinile nansi into sikuyenzeka manje uQueen Rejoice ngibeke nje not ukuthi ngidiscourage abantu but sekhona imikhuba emibi manje yenzeka la umuntu abe intombi into ngaphambili kodwa manje ngale mkhuba esiyenzeka balalana ngemuva indoda uyayazi nje sewashintshe kaningi kabi hayi bayakwenza ukuthi uprotecte leli ihlo leli bese ethi ngenani ngala yeah awukaningi bayakwenza impela bayakwenza ikakhulukazi eKenya it's a very popular thing namanga nena yebo bakwenza during yaqala lo mkhuba waqala during kanjani athi umuntu efika beqomaqoma ubevela iqiniwe sorry ngiyaxolisa ngicela ukungenisa ubongeka amaphumulo ezindabeni niyangididisa enye into engiyaziyo ke eyenziwa intombi zomhlanga bafethi ningaphiki izintombi zomhlanga nani niyazi bamndabehle mhlawumbe uyazi ne abanye sebe uthola ukuthi bafola under the alphabet community yabo baqomana
angazi ke balalana kanjani but nje khona kodwa futhi bahamba umhlanga kodwa baqomene la ubani nomunye intombi yakhe khona la bona bayakwenza impela abantu bethu leyo nje kade bayiqala ngoba kade niyayazi nani ningaphiki asamse izindabeni nobongeka amaphumulo bongeka manje mfethu kusuke kwenzeka lento yokuthi kuthiwe ngicela ukuvela ukufaka ngaphandle kwesibongo yeso okay ngoba kuvele kwafaka uMamthembi yabo alright Inanda 88.4 FM News. Sengiyulwazi neqiniso. Magugu ethi baby girl isikhathi 11 minutes after 11 o'clock ngiyangithande uma ngisho uMagugu ngisigcizelela isibongo sakhe Makhathini Mrs Makhathini lapho samthola ke nje ethi baby girl welcome sakazona kunanda 88.4 FM uhlelo asilungiseni uhleleke no Queen Rejoice Mabatho kulesikhathi samanje by the way ngwaMakhathini nami engathanda ukusifaka ba relevant mhla 9 March 2025 khona bamdabehle Mnyeza khona Thabo Samboti ohlelweni namhlanje we are discussing who determines the value of women all right ama angle akukhulunyiwe ngicela ukuphinde ngigcizelele lokho bekubalekile kakhulu engicabanga ukuthi abama singakubamba asikwazi ukuthatha ivalue yomuntu osifazane bese soyibeka kwivagina kwisitho sangasese so besilahlile ngicela ukufaka i-disclaimer ngizokhona ukuthi siqhubeke kahle ngohlelo lethu angivele nje ngenze nje kanje. The following program contains mature subject matter, coarse language and discussions of religious beliefs, ways of life and those of sexually suggestive nature. These may seem offensive to sensitive listeners and parental discretion is strongly advised. Right, isho lonto phela ukuthi PG language parental guidance. Ekubeni ke bafethu kwale language yakhona mina ngisuke ngizwe lizulu nje. Kodwa ke it's fine ke ngokomthetho wemsakazo. Okunye esingakusho sigcizelela ukuthi asithi wena Queen Rejoice esikhathini samanje. Asikwazi ukuthatha sithi esikhathini samanje. Asikwazi ukuthatha ngoba kwakhona isikhathi la ke yaba khona lapho. Kodwa esikhathini samanje ngesimo ekuyisona ngampela kusenzeki. Alright bamdabenhle shilo ikwena bamdabenhle before ngeke umlaleli bandla quickly umlaleli ungaba ingxenye yohlelo. Talk about the last issue ngena 1 minute ngena baba ngena. You see this gender war yeah it has resulted into something very very peculiar and strange. All right. Where sekuvene kwaqhamuka ama misunderstood. Okay yini le misunderstood umuntu wesilisa ozonda abantu besilisa umuntu wesilisa ozonda abanye abantu besilisa yebo okay yeah akhozwa yini ama misunderstood ama misunderstood angithi abona abantu besifazane ngathi baya attack right ibise yona misunderstood attacker amanye amadoda without value yeah I've seen a lot of misunderstood la kulokuza umuntu usedlala ama issues wakhe vele sekusetshenziswa leyo usasebenzisa i-motherhood yakhe ngoku-attack abantu besilisa. There are so many men here esengeke ngawa-establisha who are attacking amanye amadoda. Okusho ukuthi lama topics ngaphandle ukuthi nje si discuss nje umuntu esho indlela acabanga ngayo sekugcwele kakhulu inzondo ukuthi vele amanye amadoda ngwafuni khona ngendoda. Every time umuntu angena la u-attack amadoda. Attack amadoda vele. He has lost it. And maningi ka ama misunderstood sevelelana you know that instead of saying Tina madoda what can we do better kulesituation okay umuntu athi avela to go on the offensive akuliwe iyangichaza futhi nale akasibheka misunderstanding naba bebuze yini misunderstanding misunderstanding umuntu obeliever ukuthi amadoda stupid abantu besifazane ba intelligent umuntu wesilisa njalo futhi umuntu wesilisa njalo right yeah okay umuntu wesilisa misunderstanding umuntu wesilisa who hates men in particular yeah and appoint ama weaknesses abo akawakha amadoda umuntu misunderstanding kahle it's a male sexist. It's a male sex. Kuzwakala to me ngaba wrong but ngathi kune disorder ekhona. Yeah, ikhona negama lashi misunderstood. You can't trust a man who hates other men. Yo, uyabona lento ikhulunywa ku social media nje ukuhluleka kweinhlaka esithi ikhona zesizwe. Right? Ku government
kuno Department of Arts and Culture. Ungabaleka imic yakho. Kuno Department of Arts and Culture. Right. Ibona kufanele ngaba ne department ebhekela izinto ezikanje, right? Kodwa ngeke ngoba even naleyo yomhlanga bayingena nje nale yokuhlola kweintombi kubuye ngathi hayi hayi nokuthi engathi abayingeni kodwa mase kuyo emhlangeni futhi bakhona kodwa la intombi uqoqeka kwazi nokuthi abayingeni kube khona ke abantu esibathatha njengama custodians osiko indlunkulu mase kuya ezintweni ezinjengalezi ngoba ihambe mawusuthi uyayibuka lento izifike la iyeveli ingene ngelobolo lelingaregulatiwe yes ukuthi kahle kuze kume kanjena nje asizwa idingidwa lapha ya kuma custodians osiko lwethu noma isemakhosini ke lawa egodi nani ke kuthi ukuthi cha kulesigodi noma kulesizwe kulotshalwa kanje noma uzenzela ngokwendlu yakhe ngendlela adetermine ngayo ngokwendlu yakhe kanti ilobolo kahlehle yazi kuthiwa kuqala kwakuukuthi hayi ngoba nakho siganiwa usiganisele bayibona iveli yalomuntu wesimama bebemfuna ngoba phela kuqala bekuba umndeni mhlawumbe abazali futhi ama arrange marriages abemaningi iqala ngoba umuntu omdala wazi lo yamuzi so ingane zakhona wazi ubaba khona mhlambe umngani wakhe umoya wabe yakhoshelana so bangaganiselana ukuthi vele bayazwana nje bona they are friends qala njengamandi ajwayele ukwenza leyo nto aganiselane ngokuba bama friends so njengoba ke manje sekwenzeka ke lento le esiyenzeka manje abelungu babona inxeba lokungena mayifika uShepstone lo nalento yabo imkanje kanje yeah hayi ngeke singayenza nathi imali la singakwenza ukuthi nawe phela manje njengoba seqale ukuthi singoma ufuna ukubawisa qala nje abantu ukuthi bahlupheke bangenwe indlala seqala lento yamalobolo kuseyaregulate lenza umthetho komeza u11 intombi mayithathwa induna zu16 mayithathwa inkosi sekulana ko 20 something kuyali mayithathwa isilo emawuthatha ingane yesilo uzukhipha inkomo ezingaka nje wazike zibe 120 seregulate obani uShepstone sengiyalana ke kuyiveli sengiyalana ke kuyiveli uyayibona ke manje isikhathi esiningi abantu ngisho bekhona banalento ukuthi khona izinto zasesontweni khona izinto zasekhaya yabona ke lezi ke ezasekhaya ngoba usiko sesiyokwenza usiko lasekhaya basho usiko lika Shepstone umlungu awukwazi ukuthi ume ngonyawo lodwa uthi isonto alingeni la ngoba manje siyokwenza izinto zasekhaya kodwa uzalanda into yomlungu vele futhi waphela leli lobole lika Shepstone lela kuqala umuntu wayibheka into naye eyivele endlini mhlawumbe umkhonto othile kuthiwa uphathwa ubaba la ekhaya mhlawumbe usashona ahambe waye yiqhawe noma waye yini noma mhlawumbe wawuthola ndawana thizeni emuhle uyathandwa uyigugu la ekhaya noma into ethile ngisho igeje noma yini ngoba abantu babengenayo ama material things amaningi ayilesagila ngangele ebasuthwini noma le nduku ngayithola khona afika baphe khona iyigugu kuyena naye la ekhaya ilo kwakuthola uyalobola ngaleyo nto naye ukhipha igugu la ekhaya into eyigugu engekho lento enginayo nje la esigodini yazi ukuthi anginayo ngiyolobola ngayo into ngizofike nginikeze umnumzana walapha nginikeza nami into eyivelu kwena eyivelu la ekhaya iyigugu la ekhaya nami ngiyakunikeza uyabo appreciate ngikhipha into ngempela kube ngeke nginikeze umuntu kodwa ngale ngane yakho ngiyakunika naye bese yamnika labo bantu ke baganiselana kanjalo nalo umnikeza something precious uyabonga uya appreciate wafika uShepstone wathi 11 cows okay mengaseyona intombi iyaphuka mayisizele yonke leyo nto lokhu uShepstone bathi ke abantu namhlanje baze bame ngonyawo olodwa bathi usiko ife kanjani ukusiko ekubeni kumthetho owashawa umlungu esiphemula le England bazostrela abalaleli yeah ukuthi ifika kanjani ukuthi kuthiwa ubusiko futhi lo lusiko liyangixaka ngoba kwamabazalwane labo bashoyo kunamaKristu la ama hardcore angayi ngisho ekhaya makuthiwa kwenziwa usiko lasekhaya okuwolunye hardcore Christian
kuhlatshiwe ekhaya kwenziwe into athi angiyi ekhaya kodwa indodakazi yakhe uMisigana aphinde abonakale elwenza lolusiko bese evula le incwadi kade uzivula zo Abraham athi hayi into ekhona ngisho eBhayibhelini nangubani wamnikeza nangubani waze walobola kabili waqala unikeza indodakazi wrong waphinde wasebenza uJacob waphinde wasebenza futhi ukuzathola umkakhe yabona ukuzalobola kumkhwe wakhe ebese evula lezo zincwadi ivele inxaka yalelusiko lezi manje lokho kokuhlaba kuyeke yize kukhona kwiOld Testament kodwa uyakuhlukanisa kodwa lokho lobolo akakuhlukanisi uthi uyabheka futhi lento yelobola futhi nakhona ngaphinde yashaya umlungu futhi ngoba khamba nemali phakathi ha cala ukuya kumlaleli hayi lungile ngicela kumlaleli Dimbani ngaya kumlaleli njengamanje ngifuna ukufakazela uThabo before kumlaleli ukuthi lento esho uThabo yokuganiselana iyayijulile singayikule kaShepstone base sayichaza kakhulu yeah ukuthi kwake kube nemvumelwano eyikhona phakathi kwababa bethu bese bethi ngingajabula kwangasho ukuthi ngicela ngingajabula indodakazi yakho ngolusuku yendele kwami kukhona amandla engiwathandayo kuwena Mdletshe angekho kumina ngikholwa ukuthi mangase kusigazi lakho lamandla ngaba khona dlondlobala so ingane yodla wonke lo mhlaba iyozalwa isisu sakho wow is that an arranged marriage no yazi ngamazi kuvunyelwe kushuthi kuvunyelwane ngemimoya la so ngifuna ukuthi there were spiritual marriages in the past abantu understand kahle mothi spiritual marriages ukuthi nje ingane eyodlondlobala kube iphume esiswini sakho ngingajabula labantu babuke manje babuke nekusasa ababuki nje ababuka ukuthi yinhle indodakazi yakho ugcine lapho babuka kude kakhulu cela kumlaleli 22 minutes after 11 o'clock mlaleli ngiyakuyi comment yakho inamba ka WhatsApp ithi 0687649969 iFacebook page Inanda 88.4 FM update I'm taking your comments I'm taking your voice notes kulesikhathi samanje who determines the value of a woman ngicabanga ukuthi kodwa khona ibalekile isizwakele into ebalekile mangabe owesifazane engakayibambi namhlanje umuntu wesifazane ukhiye ukuthina whether usunengane wabi nangane usulalile ukalali whatever the case but ukhiye walento ekuthiwa igugu le umdali ayibekile kuthina abantu besifazane ekuthina ikuthina nje futhi nje nami le ya ngizwa egazini emoyeni ake nginibingelele emsakazweni ngiyathemba ukuthi niyaphila kuyiSunday abona ke sihloko sanamhlanje esinye seyihloko futhi ezibaleke kakhulu into eyinkinga ngezinye ikhathi noma imuphi umuntu khona umuntu ongaphatha 100,000 awusebenzise ngendlela emangazayo akhi igole akama building akama prison akama hospitals bese kuqhamuka ono 1 million ahluleke dismal ukusebenzisa in such a way that as a hate low obeno only 100,000 kodwa usebenzise fruitful uyabona abantu besifazane ikakhulukazi ke manje angazi kwenzakala kanjani lo okuyena ebekufanele ngabe uziphethe kahle ugqoka kahle ngendlela ehloniphekile hayi lutho uyahweba uyabona ukuthi lo muntu lo okoqala uhweba iattraction yamehlo abantu kuyena ukuthi abantu abambuke okwesibili uyabona ukuthi ke uhweba mhlambe manje sexual yabona mayisehamba egqoke le tight yakhe mdala lo muntu zingaka izinqe mangaka amabele wabophile nje kuphela mayisehamba kahambi uyadavaza mhlambe ngabuwela irobot omunye uthola ukuthi uwela nengane yakhe encane entombazane lengane ngathi yabona ukuthi uyayitrainer ukuthi igqoka kanjani na ayigqoka ithayitha encane naye yabopha la emabeleni kungekho mabele akukho lutho uyayitrainer from scratch
wayesemhlambe ebophini oleza amakhaladi lo kwamagoda aphuma wahlamba be4 manje ke bese kuqhamuka omunye ongenalutho nje umbona ukuthi umuntu nje oyigqokele nje kahle phela imvamisa lento eyenziwa ilabo abagqoka kanjalo abagqoka nakedly abantu uyobabona ukuthi empeleni mawabheka empilweni yabo ngathi abantu abaphumelele noma abantu abaphumelela mhlawumbe welo uyirobot nje uye emotweni yakhe bese lo ongenalutho umthola ukuthi ugqoke kahle ugqoke motherly ugqoke iskirt sakhe washuqula although naye mhlawumbe nakho okwakheke okungangamandla akhe kodwa uzombona ebese abantu ke abantu thina insizwa thina bobaba thina abantu besilisa si attracteka more kulo ogqoke ngendlela kamama siyeke yena uzombona yena futhi eba nenkinga nalo mama lo ogqoke ngalendlela thina esingabuki yena ngayo azonde yena athi wazwayihudula umuntu wesifazane kanti no iyona into esifunayo noma ke mhlawumbe uphambanisa izinto mhlawumbe ungaya ebeach uyogqoka kanjalo not emphakathini yabo nje mangasuka ngemall ngizobafica labantu abagqoke kanjalo uzombona ukuthi abanye bagqoka lawa angazi kuthiwa angazi amabani amabush something agcina la nje emathangeni khona amanye agcina emadolweni ubone futhi ukuthi yabo kwa title la isebenza omningi umsebenzi omkhulu indlela nje angasayihloniphi ngayo phethe nokhiye wemoto mhlambe ngesandla uyabona nje ukuthi uyaheha lo muntu usekuheheni hey ake ngime ngiyabonga uZet Ngwane everera Zet Ngwane siyabonga babantu imsha personal uZet yabo kushuthi akayithandi le behavior because ubona ifemale degradation I think enye into ethanda ukusibulala nale ukuthi sigcine sizilahlekele ubuthina siya computer kakhulu nabesilisa because even if entweni ezi obvious nobonayo bese sithi hayi asikwazi ukusho kanje because nabantu besilisa benza kanje I think enye into esilimazayo leyo into feminism ethi kufanele abantu besimame bagcine sengazi bafuna ukuba abantu besilisa angifuni umuntu wesimama umuntu wesilisa angifuni umuntu wesimama unamamasela ngingenawo mina uyaqima uyajima nawe ufuna ukufana nomuntu wesilisa abe isigora abe njengoba ngifuna ukuba isigora ungathona inkinga nge highly masculine woman isiphi isidingo sakhe emshadweni serious if a woman is highly masculine uzokwenzani manje emshadweni okay umuntu asimama bathambile abantu besimama fanele afike with her feminine power awukwazi ukuhlanganisa amadoda amabili under one house kodwa enye ibiqomicate okay tone kodwa ke ake ngibengidlale nami abantu besifazane abantu besifazane sivele sigijime sibe emotional angazi noma lento psychologically yini angazi noma sasuke salinyazwa kakhulu yini khona ikhathi la kwangena khona ipatriarchy kwangena kakhulu ukuthi siyahlukunyezwa mhlambe indlela esi retaliate ngayo towards izinto ebezenzeka kuthina abantu besifazane ngalendlela ukuthi sesikunokuthi nathi sirizini ukuthi kahle kahle phela thina kumele wena umuntu wesifazane kube kanje siyakhompisa kakhulu bese sibhekana kakhulu eziqwini zoboya namadoda as if umuka wakhuluma nje ngalama topic lawo especially nayo le ndaba evele kunokuthi discusseke kahle bekuvele kube ngazi ukuthi kuyi competition ukuthi hayi abantu besilisa bese kuvezwa uwrong wamadoda omningi kunokuthi sibone uwrong wethu kunalokho asikwazi ukukhuluma uwrong wethu because namadoda wrong angazi ngiyeza nesense imlaleli no you're making a lot of sense bese sifuna ukuqhathanisana ukuthi kusho ukuthi sivele sibe wrong sonke ngoba namadoda nawa wrong la khona into engikhuza amadodeni yes babudaba ufakile ukuze ivest e-restaurant asambe hey amadoda ama-vest nginenkinga ngawo ngicela sambe let's take a break and we're coming back qhubeka ufake ama comments wakho
Inanda 88.4 FM. When we return, more of the music you love. Zipho Zakhe Function and Asilungiseni with Queen Rejoice. Uphinde ngikubingelele ngwamukela ohlelweni asilungiseni emsakazweni Inanda 88.4 FM isikhathi 24 minutes before 12 o'clock emini kumhla ka9 kuMarch 2025 la sikhuluma khona discussion ethe namhlanje ukuthi who determines the value of a woman. Alright ke sikwena ke emlaleli nokuphawula kwakho namhlanje nje kuseni angithathelanga ngithi nje asilungiseni ngiyanibingelele studio. According to my understanding, nature determines the value of a woman. Nature and also people as individual opinions determines the value of a woman. Number of women differently. Women are the garden to produce the proud creation of Umvelinqangi, that is Abantu. Our ancestors who were next to Umvelinqangi honored the value of a woman by protecting them as garden God given to them, because they understood that women are in the form of God's self. Then everything next to God must be kept or must keep the cleanliness and purity. The scriptures and books are just there to remind us of what our ancestors who received the revelations from God's self, sometimes more and multiple information from the books confuses abantu, especially those from the Bible, because most of them its information are contrast and coded. Ngiyabonga uDlamini, siyabonga kakhulu Dlamini. Nawe mlaleli ungenza kanjalo. Inamba ka WhatsApp ithi nje 068 764 9969 068 764 9969. Yo hey ubugugu khona into esasiyenza ke enkonzweni wethabo babundabenhle. Wena Thabo ngcono ngoba wathi usuyikholela angazi makuyenzeka mhlawumbe nawe uyazazi igigaba mhlawumbe la inkolo la ukholelwa khona. Yabo thina ke sisa la okusindisweni babundabenhle babeze beqamba amanga bese beyintombi into bengezona baze kwakhona isikhathi nje lawo uthi umusuku umuthi uyafakaza ngoJesu uthi ngiyambonga uJesu ukuthi ungigcinile ngisayintombi ngintombi into angithi esho bese ke kuba ukuthi ko brother ngithi bese bayaboniswa bazoboniswa izintombi into uyabona bese uma sebebonisiwe brother hayi uthothi brother bemthathe ngoba ubezwelani elentombi kanti kayihlangana igebenge kade kusontombi bese kuba khona ebhlungu ebifike enzeke ke futhi la uthola khona ukuthi ngempela intombi le yaziwe iphethe kahle umuntu ahambe ofaka lento kuthiwa yilobolo le Shepstein ayithathe ingane yabantu kanti akayithathile ngenhloso yokuzokwakha nayo uhalela lobu purity obulomntana abantu bakwenzile enkonzweni bakwenzile nangokosiko abanye bathatha ingane emshadweni emhlangeni ngoba umuntu esiphethe kahle bayithathe bayilobole bakwenze konke hayi ayithole bese kuyaqhama ukuthi cha balingekho uthando isasuka lento that's painful. Cha Queen Rejoice mina ngiyajabula lesa scam scam le scam that was one of the biggest scam that ever happened. You can't tell me ukuthi ungavena uthi uboniswe umuntu hayi lento escam nje angifuni ukuze ngithinki ma details because yaba nama casualties amaningi imningi imendo yokuboniswe ngalastanga no mningi kakhulu which then make me to question the church's role ulento ukuthi isonto lelizwela under scam ukuthi sithi go on and bakhona kodwa abantu abasestubborn kwamanje abakutshela bona babona so asikubhiki but why is that 90% yemshado yaphela cha uNkulunkulu asibonisa sobabili angaboniswa yedwa akabonisa umuntu mangabe esibonisa nami akangibonisa nawe akubonisa yabo sibone alright ke akenze I can sponsor sobabili then is easier. Yeah. Ngibingelele studio. Ngiyabingelela nginonke. Bingelele kubasakazi nakubadideli bohlelo kanye nakubalaleli.
uKings Fiso lokwadukuza phansi ethethe sitikidikini cha hayi namhlanje angikhomenti ngisukuma nokubonga nje uhlelo lumnandi ngoba kuningi osekukhulunyiwe la hleze ngase bese ngiyona bese ngiyayehlisa ivalue yohlelo kanti uhlelo ivalue yalo namhlanje ibiphezulu kakhulu ngakusho nje ukuthi othanda iqiniso noneyindlebeke nje zokuzwa uzwile uzothatha la amathuluzi ukulungisa impilo alungise la athe washayeka khona ayivuselele going forward empilweni lokho nje engakusho mina ukuthi oneyindlebe uzwile uhlelo belune value ephezulu kakhulu kuningi osekukhulunyiwe okungamakha umuntu othanda iqiniso ufuna ukulungisa empilweni la ashayeke khona akhule ayephambili nangolwazi nje ilokho nje bakwethu engithanga ukusho mina namhlanje angifuni ukuphawula okuningi ngoba kuthiwa iningi liyabona ubende kanti nesizulu futhi asitolikwe okuningi okukhulunywa namhlanje la bekukhulunywa ngolimi lwethu lesizulu hlezeke bese umuntu ethi uyajobelela bese yona kanti kuhle kakhulu okukhulunyiwe akudingi ngoniwa injalo nje lento ake ngithathelele ithuba ke bese ngehlela ngezantsi angibonge Siyabonga Kings Fiso ake ngizela kuma uzokhona njengasethi impela bekwaziwa kusuka kudala ukuthi umuntu wesifazana uyigugu lesizwe bekuthi uma kutholwe umuntu wesilisa ebeke isandla umuntu wesimame aboshelwe esigodweni ashawe ngemvubu induna yezinsizwa okanye okufakaza igugu labo ubona kuma Muslim abesifazane befaka ama hijab ukuzimboza ngoba bayigugu lokho kuveza ngokusobala ukuthi akekho umuntu ongaveza obala ingcebo yegolide nediamond ngoba iyavikelwa ngayo yonke indlela inkinga isystem emoshe yonke lento yatshela abantu ukuthi my body my right ukumosha isimilo sabesifazane ukuze kufe isizwe okay umuzo khona usho kanjalo wayengiqhubeke ngize kumlaleli ngizoza la uthi ukuthula ngicela ukubuza onjani umuntu osifazane ongasayihloniphi inhlobo indoda yakhe akayiphekeli akayewasheli akalali naye ekamelweni uma egrosa uthenga okwakhe kanye nezingane zakhe ayi understand mina leyo ndabendle ngiyaunderstand nalezinto uthando luthakhona la alisekho khona ufala hambe lapha ukuthi ubani ngazi kodwa khona ufala hambe asazi ahlonipha ayewashela ephekela akahlonipha ayewashela ephekela uyapheka dleta grosa yedwa nengane okay inhlonipho iphelele for ubaba uthando inhlonipho nothando uma kwaphela inhlonipho kulandela uthando phela emva kwalokho hey yeah futhi ongasamthandi noma hayi umama ngasamthandi ubaba uzothola umama wakho na futhi akakwazi ukuchaza ukuthi why behave kanjeni kodwa unama excuses of why she's behaving like this ungenze ukuthi into eyisukele kuyena ongenza mhlawumbe ukuthi ubaba is the cause bobabili bay cause bobabili yeah hey mina nokuthi sikhuluma udaba silwazi umsuka walo hayi ngiqhubeke ngize la 88.4 angilibingelele basakazi bami nje nomabathu Queen Rejoice naLethabo Somebody Dr Meza mina bengizothi ke elami ke ngisemhlabeni waseTonuti ke ngwakamfukeni umuntu osilimazile noma oyehlise ivalue yomuntu wesifazane ilo muntu wafika nje notshwala angazi ukuthi lo lembobo le ukuthi iqhamuke in which year
la khona abantu besifazana ke baqale ukutaste noma nokuba ne-freedom yokuthi baphuze nome kanjani yabo umlungu uqale wadestroya umuntu omnyama lapho wayithola imbobo yokuthi nje ngizobaqeda laba ngotshwala ngokwelinye ihlangothi yona inkolo ngokwayo ikwazile ukuthi kwehlisa umuntu wesifazane ihlangene nemfundo umuntu wesifazane ivalue yakhe yehliswe yilento lokuthi bayitshela ukuthi bafundile babuka izinto ngezinga lemfundo bakhohlwa ukubuka izinto ngokwezinga likamoya khona igama elithintile la ukuthi ivalue spiritual ukuthi if angazi ukuthi uNkulunkulu angayenza ngayiphi indlela ukuthi ambulela abantu besifazane ukuthi ba recognize ukuthi how important they are ekwenzeni ukuthi umhlaba ube ne taste ngoba phela once umuntu wesifazane walahlekelwa usawuti umhlaba kwawona futhi ulahlekelwa usawuti because akekho umuntu ohlobise umhlaba njengomuntu wesifazane futhi uyajika yena umuntu wesifazane futhi awuncolisa umhlaba ngokwakhe futhi uma enza lezi zinto ekade nibala ke ezinye zazo ngeke ngaba nokuphoxeka ngithi it was last year ngoJuly lapha eDurban Station eGame City khona amadoda uzobe kunamadoda nje nawo ubonakala ukuthi nje umsebenzi wabo bazingelana nokuthi nje bafuna abantu abalahlekelwe amaveli lamadoda nje lawa kade e5 badonsa imali kuleli bank lengeke ngilisho ngegama uthi lo madoda le mali esikhiphe la kukhona izifebe ezizokwazi ukuyibamba yazi kathula ngababuka amajito obhuti nje izinsizwa nje lisezingeni bawondlekile hayi nalokuthi abantu obona baxakekile manje niyabona ukuthi khona lokho kunabantu besilisa nje abazingelana nezinto ezi-useless but umuntu esifazane akakabuyele back asibheke yena angifuni ukhomba ukuthi kanjani abantu besifazane abike bahlale phansi babuke izinto ngokwemvelo bazibuza ukuthi kungani basemhlabeni because mina anginasikhathi sokudlala uma umuntu esifazane egqoka umsakane ngiyabuka yabo lapho ke nje anginasikhathi ngambuka umunye umntwana esitimeleni wazi wadonsa uplastic nje ngathi ngeke ze ngidlale ngamehlo ami mina lolu hlanya lami aliguli phela nje liphila saka ngambuka khipha uplastic ngaze ngamtshela ngathi ingane yami wenze kahle ukhipha uplastic bengizokubuka ngeze ngehle God bless you ngisemhlabeni waseTonudi umuntu medisplayile uyabuka wena baba alright lento esho umdade Mfukeng ibaleke ngendlela esimanga and isabuyela back kuyena umuntu osifazane baze baba ama target nje baze nalabo beyokhipha imali beyokhiphela bona angithi nabo laba bayaphuma bayicwecwe kahle babashaya amathayithi baphume bese bephe emgaqweni ngathuka isimanga mina omunye kwavele kwami imoto akayazi imoto umile lapha futhi kuma sekhwalele bamndabendle kuthi uyapi uthi hayi ngiyakephi kuthiwa ngene emotweni sihamba akabazi labantu angena kubona akazi nje kuthiwa yabo nje ubuyalana thina sisayendaweni yokuthi athi hayi kulungile akabazi uphumile nje kodwa wamuhle shuthi sengizobona phambili makufika phambili ethathwa abanye futhi athi hayi angibazi aba mina konakala lapha uhambe nomsesifazane afika nje bakwenza namanje afika kuphike la uyakhona lo muntu ke akantshela ukuthi future ayikho kuyena hayi ngiqhubeke cela ukuqhubeka ngiye lokuzana uthi sikhumbuzo depends on your belief system who determines the value subconscious J in my opinion men determine the value of women since men are the buyers kuthengwani when I say buyers I mean the lobola price ilobolo nale labane la Shepstein let show I'm sure men value virginity or purity in women okay a lady that has a child ranks at the bottom of the list followed by a lady who is childless then at the top of the chart most valued is a virgin ingabe ngempela sesihamba ngomgudu womlumbi
lelo chat lelo phela lo Shepstein Queen Joyce Yes. angisakhumbula ukuthi kwakomama bathi wena ngoba usukhuleliwe wazala ingane yeah usuzoshada right ngeke ufike uzala inkosana lapha ngoba useyona intombi which is nakhona lento obuyisho ukuthi kumele nami ngiaccept ukuthi ngiqala so ushuthi fale wamukela ukuthi uzothatha umfazi wesibili ukuze kuzalwe inkosana kuRamuzi ngoba inkosana ayikwazi ukufuma kumuntu osezala ingane akamnyemuzi ayikho inkosana yesibili ngokwesintu nicabanga ukuthi uma ngabe sizofaka as if there's inani price buyers ngithengiwe ngakulobola uzokwazi ukwakheka kahle I-prostitution is an old tradition and it's an old tradition it has climbed up to become a profession. Manje khona prostitution yenziwa ama celebrities. Celebrities are the worst prostitutes you can ever find. They sell their bodies, they sell their souls, they sell their minds. So uma ngabe sizoyibeka kanjalo now what has happened abantu who love celebrities they then go on and imitate the rotten core of his celebrity lifestyle. All right. Yeah. Imithi namthelelo omkhulu kabi imithi inomthelo ikhona ngile topic izophela next week yabona ngoba next week kufanele Thabo sithi kuze kufike ku devaluing what are the underlying causes so next week thank you will provide underlying cause all right this, yeah. Okay kuzo right ukuthi into kakhulu because yaba njengami nje mina ukuthi itopic athi underlying causes of the devaluing all right causes for women devaluation causes for women devaluation so bheka spiritual again psychologically njengoba senzile and anthropological all right ntathelelo bizani bonke khanyile ethi ngizoke ngizwe inkosi impela ngifake ngayizona uba lo athi uMasokisi the optimist lento yangihlekisa mina ngoba abantu bavele babe emotional babe ikhuluma kanti lula lento yamalobolo kwakungeve kuyisikalo sokuthenga umuntu njengoba sekukhulunywa ngama value nje lento amalobolo lobolayo usuke bonga abazali bentombi ukuba bamkhulisele umfazi yabona mase kuthiwa ama value as if kunenani angathengwa ngalo hayi iphumile esandleni alikho inani ongathenga ngalo umuntu akadayisi umuntu osifazane umuntu nje odingekayo ukuthi akhe umuzi wendoda akathengwa ngenani athi untethelelo bizani imali bengabiza nangu ya okay nangu ngiyadibingelela emsakazweni nayithinta indaba enkulu abantu besifazane abampisholo bangafunda lukhulu kuma Muslim women uyazi ama Muslim women ayayimela into yabo abesimame abazifune bazithole bazivakashele bazazi ngiyabonga bakwethu okay chicken siyabonga usube nathi khona ntathe abempisholo bangafunda ngama Muslim ngathi manje uMuslim ubuzwe kade khona kodwa ngiyamuzwa Islam culture is a way of life isn't it yes all right ke angiqhubeke siyakhona kukhona kona kodwa isikhathi ngathi sasishaya okay ngifunda athi ke la sanibonani Queen Joyce Babsambo bamdabenhle I support most of what you said but ngiyangididisa when it comes to the dress code to my recollection before kufike abelungu nempahla zabo bekungaqokwa kwakumbozwe nje lokhu ku private then abashadile omama bemboza amabele even khoiseni zazingaqoki if uqoka ama suits webelungu kodwa ungahloniphi where do you belong God created a balance of energies the negative and positive energy yin and yang the soul has no gender roles are cheated by kamals although the values are determined by each family, community, country, continent, etc. One must determine the value as they came to earth with souls covered in human form. Nor manifest each soul's purpose. This is role in this lifetime we call men and women roles. In one's next birth, one may come as a woman, so karmas determined one's values from PL Madlamin. Alright, Atila Ichi, Mother Earth, Mother of the Water, Mother Nature, Lord of the Sun, Lord of the Moon, men and female energies. Pay our discrimination. Okay, ngiyayizwa. Asibuyele kweqoqo. Inweba kakhulu nje inkelulu. Akafaka izithombe zakhe enqunu ehamba naye egqoke njengakuqala simbone.
phela usho njalo ngendlela engimuzwa ngayo ukuthi lento kwakugqokwa kanje akakwenzena kuqala post futhi sibone manje sikhuluma ngale nto le abantu bayibona nangu nomfuke ngadeyishi into ebonakalayo lezinto ezibathathayo ezenza yonke into noma ujabulele athi kwakuyintombi into eyiqoka kanjani eyintombi into kuphela ezayiqoka kanjani zayishikile manje usengashikile manje mina akashikile ngoba phela kuqala abengazenzi lutho futhi acela umuntu nje athi angishikilela nje asambe isikhathi 0766333954 ngiyabonga umlaleli Nanda FM. Sayiqhubeka next week ne? Next week iyaqhubeka. Ayiphelile topic bazalwane. Next week isoke sivumbulile ama underlying cause for social decadence. All right. Social decadence. Social decadence. Thabo before uvalelise ngicela ukuvalelisa ngomzamo sikwaqaphuleni nathi ngiyanibingelela emsakazweni ivele umuntu osimame uyibona ngenhlonipho nangokuthi asiphathe kahle zonke. Danko. 076 054 3833 076 0543833 inamba yami le cela WhatsApp ya cishe mhlawumbe ngizotholakala kule sonto last week bengekho nje uyazi kona rejoice ngifana kwanekuseni ngoba ngiboyeka ngopast 9 ebusuku sasa past 11 undunduni sobe sikhona health tip Monday. Siyabonga kakhulu. All right sesihamba ke nathi ngithi sibonga kakhulu umlaleli ukuthi ube nathi kusona nje kuseni ngo9 kuze kube manje cha sibaleka impela ke manje sekubalekwa kodwa next week siyabuya ke njengoba eseshilo next yes baba ngithele nekhehla lami ubaba uBK Dludla Nkosi yami. Oh aphumule ngokuthula ay bese sohlanganisile uBK ingqalabutho ngempela yeah ulale kahle khehla lami ngiyakuthanda man I love you so much. All right asambeni ke Canon no Hamza they are up next with the top 30 hits countdown my urban hits umisa abantwana azobe khona 325 today the melodies 5 to 6 exclusive spot hour nonqobe izithamphathi 6 to 9 azobe khona uBelo G with the world music show ngiphuma kwaqala imncango jabuleni sesingabantwana next week udali mevumeli hayi ngiyakhola uzovuma siphinde sihlangane futhi.